Amaphupheni wakho uzohlala nawe phela amathemba wena. Nasanjalo wezambe wena. Kangifunda umatric ngibhalele ingoma leyo. Ngithi noma ngathiwa kwenzakalani noma ngathiwa ngiphila kwephi icondition kepha ngathi mina I will make everything possible. Ngathi ngizodefeata le mentality le yabantu ngaphandle ukuthi uma uphila ne disability kuthiwa ayikho into ongakwazi ukuyenza. 2019 ngagraduate. No, 2023 ngagraduate from my first degree ka criminology and forensic studies. What do you mean, Ada? Ngoba ne-purpose esikoleni. Kwathi ngomMeyi mhla 6 again. Then graduated from my honors in criminology and forensic studies again. Kuyenzeka nje ungabheka ibhekhandaka ukuthi yimbi kangakanani kodwa uma ukholelwa nje lephupheni lakho uzolenza lenzeke.